So Ah, ngakithi mfethu azikho Emapheshe nje amagceke. ya. Eish, buhlungu khona. Bathi wakho boy. Sorry mfethu yazi, sorry mfethu ngesimo sikababa boy yes. Eh, uyindaba ongathi uyangidabukela nje. Ngiyadabuka vele mfethu. Alehlanga Mina kungehlanga mfethu. ngiyaziphilela nje ngi-right kabi futhi yazi. Ah, but it's not like kanti why wrong, why better than baba boy. Awu, wabheda kakhulu manje angizwani nomuntu obhedayo mina. Ah, I'm ngiya-understand. too like ngisasemncane kabi mina I would settle for less yo. I still got izinto ey'ningi kabi kabi mina. Alright, ayincese mfethu ish. Hey, awuyeke ungidabukela ngishilo ukuthi angidabukela. Uyangidabukela. Eh, ngithi ngiyazi mfethu nami kube mhlawumbe ngobaba boy ngabe kubuhlungu. Yini ebuhlungu? Manje ubamba ama-chips kuphela. Ufike ubhede wena and then mase uphatheka kabuhlungu. Sorry mfethu. Ngizwa leyo nto leyo. So ayi. Eh basho bayasangana abafana, shuthi wonke umfana uyasangana actually. Yabo. Naba abantu bayasho phela ukuthi uyasangana abafana. Yeah. Bayasangana. Abaphilile emakhanda abafana. Yabo mase axoxela isitori nje ningavele thi ngithule futhi. Kuyothi ngithule. We-Andile, uyabuzwa abantu ukuthi bathini la? Bathini abantu la? Awubaboni yini wena kanti? Awuboni wena? Ngiyabona phela mfethu awume awungizwisa phela mfethu ngifuna ukuphila yabo uma siyafanelana kumele kube khona something esiyenzayo. Wena uyayivumela leyo nto leyo. Wena uthini wena? Hayi. Hayibo. Hayibo ungayenzi le nto. Hayibo, hayibo. Ngingenzi ini? Hayibo, hayibo yini manje kade ungezwa ngabantu. Mamdletshe uthini? Hayi mamdletshe mfethu. Kade uthini? Wasathi uyabonga manje lo muntu kade uthini mfethu? Uthengele we mama yes. Eish, yabona ubani lo Thimo? Ya, hayi. Abantu besenda ama-emoji anje amalokhunjani laba. Oh, bathe angithule. Sengithule. Hey, mamazi. Awuthi khona. Azi mina ngithini? Ngithi mina mfowethu lento lena mfethu ngoba vele abantu sebeyikhulumile wena uthini? Isipilo sendlini manje cabanga. Ula. Akwawena nje uthembakali nje, angikuthembi nje. Awungithembi? Eyi ngeke. Angikuthembi awukaze Yini ungithi yenza ungangithembi mina manje? angikuthembi. Hayi, ngifikela nje umuzwa ongakuthembi nje. Yabo, kunale inner feeling engitshelayo ngaphakathi ukuthi Andile, hayi, Awukhululeka ithemba ithemba lilahlwa mfowethu. Hawu ithemba alilahlwa lilahlwa. ithemba. Ithemba hlezi likhona. Andile nje uzoqhuma athi thushu njenge-rocket. Eh, nathi nathi. Indaba ka-two Yo. rockets. Ngoba ngiyandiza, I always fly. Ngithi uyabona-ke wayengakuthembi uyandiza. Uyisho lo wena. Yeah. Awuphinde uyisende. Mina, eh phela I'm good, I'm good, I'm good in everything. Ugu- Everything. Ugundi kuphi? Everything. Njengakuphi Everything. nje? Everything. In everything you can imagine. Kanti ongibekelise nje umzekelo nje. Man, okay, ngizophendula ba. Bathi shayibeni. Okay, awuphinde uyisende. Okay, manje khona into esiyisendayo. Utatiswa yini uma uma ngingena mina? Awu bandla, wa wa wa. Awu. Oh, Vele wa sibili. phela thina ma. Yabona. Uyaba? Awu, umacingwane mfethu. Macingwane mfethu. Awu mina athi mina uyangazi ukuthi nguba lapha ku TikTok. Hayi ngikwazi ku-Facebook.